Owesifazane osemusha wayeka umshado nosozigidigidi, lapho uMason, owayemxhasa ngemfundo yakhe, enethemba lokushada naye, efika egqoke izingubo zokwakha. KwakuseMlazi, eThekwini, ngosuku umndeni wonke wakwaMthembu owawulubheke njengosuku lokuphakama kukaNoluthando. Wayegqoke ingubo emhlophe, eme eduze kukaSibusiso Dlamini, indoda eyayaziwa ngemali, izindlu, izimoto namabhizinisi eMpangeni naseRichards Bay. Abantu abadala babemamatheka, abesifazane becula ngantshane, amadoda ekhuluma ngemali yomshado. Kodwa ngesikhathi uMason engena esangweni, izandla zakhe zinothuli lwesimende, izicathulo zakhe zigugile, wonke umuntu wathula. UNoluthando wambona kuqala, amehlo akhe agcwala izinyembezi, kodwa akazange akhulume. USibusiso wambuka ngokungajabuli. Ubani lo ongene kanje emshadweni wami? kubuza uSibusiso. UMason wame kude, wakhumula ikepisi lakhe. Ngize ukuzobona ukuthi uNoluthando ujabule yini, esho ngezwi eliphansi. UNoluthando wehluleka ukuphefumula kahle, inhliziyo yakhe eyayazi into abantu abaningi abangengayazi. Eminyakeni emihlanu ngaphambili, uNoluthando wayengakabi yintokazi egqoke izingubo ezibizayo. Wayeyintombazane yaseNongoma, ehlala nomalume wakhe owamkhulu uJabulani kanye nonina ogulayo uMaKhumalo. Wayefunda ebusuku ekhala ngezinzwadi ezindala, kodwa enethemba lokuba umeli ozosiza abantu basemakhaya. UMason wayengumfana wakwaNongoma owayesebenza ezakhiweni eThekwini. Wayengenayo imali eningi, kodwa wayenenhliziyo enkulu. Ngesikhathi ezwa ukuthi uNoluthando wayesezoyeka isikole ngenxa yemali, wathengisa amathuluzi akhe amabili wakhokhela imali yokubhalisa. Ngiyakuboleka le mali, kusho uMason ngaleso sikhathi, kodwa awungikhokheli ngemali, ungikhokhela ngokuthi ungayeki iphupho lakho. UNoluthando wamthembisa into eyodwa. Ngelinye ilanga, uma ngiphumelela, umuntu wokuqala engizombonga nguwe. Kodwa impilo yashintsha. Waya eThekwini, wahlangana noSibusiso, indoda eyamvulela iminyango emikhulu. Kancane kancane, igama likaMason laqala ukunyamalala emlonyweni wakhe, kodwa alizange linyamalale enhliziyweni yakhe. Emshadweni, uMaKhumalo wayehlezi phambili, egqoke ibhayi elihle. Kodwa ubuso bakhe bakungakhululekile. Wayemthanda uNoluthando, kodwa wayazi ukuthi indodakazi yakhe inenhliziyo esindayo. Ngesikhathi uMason engena, uMaKhumalo wabamba isihlalo sakhe, amehlo akhe abamanzi. USibusiso wayengafuni lutho oluphazamisa isithunzi sakhe. Wayebiza osomabhizinisi, abaholi bendawo nabangane bakhe abavela eBallito. Wayefuna wonke umuntu abone ukuthi uthatha intokazi enhle, efundile, naphiphuma emndenini othobekile. Makakhishwe, kusho uSibusiso kumfowakhe uMandla. Kodwa uNoluthando waphakamisa isandla. Cha, mangahlale. Abantu babukana. UMason yena akazange asondele. Wame lapho eduze kukaSango, njengomuntu ongafuni ukungcolisa indawo ngothuli lakhe. Umfundisi uMthethwa wabheka uNoluthando. Sisengaqhubeka ndodakazi. UNoluthando wabheka uSibusiso. Wabheka unina. Sewabheka uMason. Ngicela umzuzu owodwa. Esho. Lowo mzuzu owodwa waba yisiqalo sokuvuleka kwenxeba elidala. USibusiso wazama ukumamatheka, kodwa amehlo akhe ayeshisha. Wasondeza umlomo endlebeni kaNoluthando. Unganiphisi phambi kwabantu. Ngikwenzele konke. UNoluthando wezwa lawo mazwi njengomthwalo. Yebo, USibusiso wayemthengele imoto, wamsiza ukuvula ihhovisi elincane eThekwini, wakhokhela izinto zomshado. Kodwa indlela ayekhuluma ngayo yayehlala imkhumbuza ukuthi uthando lwakhe lwalubalwa ngemaphepha emali. UMason, ngakolunye uhlangothi, wayengakaze amtshele ukuthi uyamkolota. Wayengakaze amthumele izithombe zemali ayeyikhokhile. Wayengakaze amhlazise ngezinsuku zakhe zompofu. UNoluthando wabheka phansi. Wakhumbula ubusuku baseNongoma lapho uMason ayehamba amakhilometha amabili emlethela isibani esisebenza ngebhetri ukuze afunde ngesikhathi ugesi ungekho. Bengingazi ukuthi uzofika, kusho uNoluthando. UMason waphendula kanjani? Nami bengingafuni ukuza, kodwa ngithole incwadi endala owangibhalele yona. Ngabona ukuthi umhlawu umbe kufanele ngikubuze into eyodwa ngaphambi kokuthi ngivalelise. Abantu baqala ukukhuluma bodwa. Abanye bathi uMason uyaphazamisa, abanye bathi umhlawu umbe kukhona okukhulu akakokhulunyweko. Ugogo uZanele, owayengudadewabo kaMakhumalo, waphakamisa izandla wathi, Thulani, indaba yomuntu ayipheli ngokubona izingubo zakhe. La mazwi angena kuNoluthando njengomoya upholile. Wabheka uMason. Ufuna ngibuza ini? UMason wakhipha iphepha elincane elaligoqwe kahle ephakethini lakhe. Lalindala, lisaphathe iphunga lezinsuku ezinzima. Waliphakamisa, kodwa akazange alinike muntu. Wawathi uma kufika usuku lapho kufanele ukhethe phakathi kokuphila okukhazimulayo nokuphila okunokuthula, uzokhetha ukuthula. Namuhla ngifuna ukwazi ukuthi usakhumbula yini ukuthi wawungubani ngaphambi kokuba abantu bakubize ngenkosikazi kaSuzigidigidi. UNoluthando waqala ukukhala. USibisiso wamemeza, "Sekwanele!" Kodwa uNoluthando wakhumula indandatho yakhe kanane. Izihlobo zamangala. Umfundisi wathula. Wayengakamchazi muntu isizathu sakhe sangempela. USibusiso wasukuma ngemandla waze wanyakazisa ithavula elaliseduze kwakhe. Abantu besifazane bathula, izingane zakhasha ngemvuva kunina. Wayengajwayele ukuphikiswa ikakhulu phambi kwabantu abamhloniphayo. Unoluthando, kusho yena ngezwi elibhandayo. Cabanga kahle ngalento oyenzayo. Lo mfana akakwazi nokukuthengela impilo ojwayele yona. UNoluthando akazange asheshe aphendule. Wabheka izandla zakhe ezazisathuthumela ngenxa yendandatho ayesanda kuyikhumula. Wayekhumbula ukuthi eminyakeni emibili edlule wayiqala kungajabuli, kodwa ezitshela ukuthi mhlawu impilo yomshado tsebile injalo. USibusiso wayethanda ukulawula yonke into. Wayekhetha abangani bakhe, izingubo zakhe, ngisho nezindawo okufanele aye kuzo. Uma uphikisa, wayemkhumbuza ukuthi wamkhipha ebumpofini. UMakhumbalo wakhala buthule lapho ezwa lawo mazwi futhi. UMason wayesamile mvuwa, angafuni kuluwa. Angizelanga ukuzomthathela umuntu, kusho yena. Ngize ngoba kunento angakaze ayitshele muntu. UNoluthando wavalela amehlo umzuzwana. Inhliziyo yakhe yashaya ngemandla. Wayesekukhathele ukufihla iqiniso. Kukhona engifuna ukukusho phambi kwawonke umuntu, kusho yena kantshane. Kwaba sengathi umoya umi phakathi kwetende lomshado. Ngisho nabantu ababepheka ngemvuwa bayeka ukuhambisa amabhodwe. UNoluthando wabamba imakhofoni ngezandla ezibuthakathaka. Ngangifuni ukuthi lolu suku lufike kanjena, kusho yena. Ngizamile ukukhohlwa izinto eziningi. USibusiso wambuka kabi. Khuluma kahle. UNoluthando waphefumula kakhulu. Ngesikhathi ngigula ngonyaka odlule, udokotela wangitshela ukuthi ngangakwazi ukuthola izingane kalula. Isihlobo sabukana. Lolu daba lwangaziwa muntu ngaphandle kukaSibusiso. Ngikhala kakhulu ngalelo langa, kuthubeka yena. Kodwa umuntu wokuqala ongiduduzile kwanguMason. Wayengitshela ukuthi owesifazane akabaluleki ngenja yokuzala kuphela. Abantu baphendukela kuSibusiso. UNoluthando waqhubeka ekhala. Kodwa ngosuku engitshela ngalo uSibusiso, wangitshela ukuthi umndeni wakhe udinga umakoti ozomzalela izingane eziningi. USibusiso washesha wathi, Ngangiqondile kanjalo. Kodwa wangilimaza kanjalo, kuphendula uNoluthando. UMaKhumalo wagoba ikhanda lakhe. Wayeseqondile manje ukuthi kungani indodakazi yakhe ibihlale ibonakala idabukile ngaphakathi, noma ihleka ngaphandle. UMandla, umfowabo kaSibusiso, wazama ukusindisa isimo. Abantu abadala bakhuluma kanjalo kwesinye isikhathi. Akusho ukuthi akakuthandi. Kodwa uNoluthando wayesekukhathele ukumele uthando olumenza azizwe engananele. UMason wasondela okokuqala ukusukela engenile. Wayengagqoke kahle, kodwa amehlo ayegcwele ubuqotho. Noluthando, kusho yena. Uma ufuna ukuqhubeka nomshado wakho, ngizohamba manje. Kodwa ngicela uwenze isinuko esizokumena ulale ngokuthula ebusuku. Lamazwi athinta wonke umuntu. Kwangekho ukuluwa, kungekho ukuziphakamisa. Wayinhliziyo yomuntu othanda ngokweqiniso. USibusiso waqala ukubona ukuthi abantu sebebuka yena ngendlela ehlukile. Okokuqala empilweni yakhe, imali yakhe yayingakwazi ukuthenga ukuthula kwendawo. Ugogo Zanene wasukuma kancane. Ndodakazi, kusho yena, umshado wakhiwa ngemali kuphela. Wakhiwa ngendlela umuntu akuphatha ngayo uma impilo inzima. UNoluthando wabheka abantu bonke. Wabe sebheka uMason, indoda eyafika kane ngesicathulo ezigcwele uthuli kodwa enhliziyweni egcwele uthando. Kancane kancane wayenza into eshiya wonke umuntu engakwazi ukukhuluma. Wahamba wasondela kuMason. Izinyembezi zehla emehlweni kaMaKhumalo ngesikhathi uNoluthando ema phambi kukaMason. Abantu abaningi babecabanga ukuthi uzotholisa nje kuya bese ebuyela kuSibusiso. Kodwa uNoluthando wabamba izandla zikaMason phambi kwawonke umuntu. Ngikhathele ukuphila impilo yabantu, kusho yena ngokuzwakalayo. Ngikhathele ukuzenza umuntu engeyena. USibusiso waphenduka wahamba izinyathelo ezimbalwa ecindezela amazinyo. Wayezizwa ehlazekile. Ngangicabanga ukuthi impilo enhle imali, kuqhubeka uNoluthando. Kodwa ukuthula kwenhliziyo akuthengwa. UMason wazama ukukhulula izandla zakhe. Ungasheshi ngenxa yemizwa yanamuhla. Kodwa uNoluthando wanikina ikhanda. Awukaze ungiphoqe ukuba ngibe umuntu othile. Ngisho usangisekela, wawungifuna ngiphumelele noma ngingakushadi. Abesifazane abadala baqala kukhala. Ngisho nomfundisi wabuka phansi ethintekile. USibusiso wagcina ebuyele wathi ngezwi eliphansi, Ngempela uyamshiya? UNoluthando waphendula ngaphandle kokwesaba. Angikushiyi ngoba ungenamali noma umubi. Ngiyakushiya ngoba angisakwazi ukuhlala lapho uthando kufanele lihlale lufakazelwa. Kwakungokukhala uSibusiso ethula engenampendulo. Kwathi ilanga salishona eMlazi, abantu baqala ukuphuma kancane emshadweni owawungaseyona umshado. Kodwa indaba yalolo suku yasala ezinhliziyweni zabo bonke abekukhona. USibusiso wagcina ehambile nezihlobo zakhe ngaphandle kokulowa. Ngaphambi kokungena emotweni yakhe, wabheka uNoluthando okokugcina. Mhlawumbe ngikuthandile ngendlela engalungile, kusho yena quietly. UNoluthando wanikina ikhanda kancane. Mhlawumbe sobabili sifundile namuhla. Ngemva kwamaviki amabalwa, uNoluthando wabuyela eNongoma. Waqala ukusebenza nabantu basemakhaya, esiza omama abanezinkinga zomhlaba nezemindeni. UMason waqhubeka nomsebenzi wakhe wokwakha, kodwa manje wayengasafihli indlela amthanda ngayo. Abazange basheshe bashade. Baqala ngobungane obusha, obungenazo izimfihlo noma ukwesabana. Kolunye usuku, kusihlwa, behlezi ngaphandle komuzi kaMaKhumalo, uMason wabheka uNoluthando wamamatheka. Uyazisola yini ngalokho okwenzeka emshadweni? UNoluthando wabheka izinkanyezi zaseNongoma. Cha, kusho yena softly. Ngoba ngalolo suku angilahlekanga usozikitiki kuphela, ngathola mina uqobo. Futhi, okokuqala eminyakeni eminingi, walala ngokuthula.